umemzikhali lo okhulumayo esiphahleni primary school. Siyathokoza kakhulu ukuthi namhlanje sanjelwe Imvelo Social Development. Izile ukuzosiqwashisa abantwana bethu ngebullying, okuyinto esihluphayo la kakhulu ngisho emaklasini aphansi. Bahlezi abantwana beshayana ngamacala amancane nje okuthi uma uthi uyawalandelele bekungeke kuze kufike la sebeshayana khona. Cyberbullying iyona leyo ikhuluma ngo-WhatsApp makuthi khona umuntu abalwayo noma siyabashutha mase ngiyashare kuma-WhatsApp groups. Igama lami ngingaphelele Sibongo Lwakasicikile. Ngisuke Eastern Cape la ngisuka khona. I-ex-convict. Nayazi bayinto i-ex-convict. I-ex-convict umuntu ophume ejele wayegwetshwe iminyaka eminingi ngenxa yecalwa lenjalo waphuma. Kanti niyazi eSouth Africa mawuthi into engafuna umthetho yaboshwa. Memsenyama LT esiphahleni primary school la besivakashele khona Imvelo Social Development. Asuvale umlomo, avume ukuthi umsebenzi wabo. Soke siyajabula ngoba thina noma sibakhuza kodwa nje sebasejwayela. Kungcono uma belalela umuntu abangamazi bayakwazi ukulalela attentively kuyena ukuze bakwazi ukushintsha. Sengathithi nje minyaka yonke bangahleze befika ezikoleni ukuzoselekelela ukukhuliseni abantwana. Ngiyabonga. Kakhulu siyakholwa ukuthi ingane zethu sifundiseke kakhulu, nathi okunye kwakho sifundisekile. Siyafisa ukuba basaphothwe la bafika khona, babuye futhi esiphahleni sijabulile. Ibullying ilapho okusuke kukhona umuntu abuza omunye ngokumcela imali zakhe noma amshaye noma amthukulishe ngokuthi uzomshaya. Yeah.